This is Avatar. This is Avatar. Ngiyaxoxela makhelwane. Uyathanda amanga ngoba phela Ukuthi nginamanga makhelwane ngiyaxoxela. unamazo lokho Ngifuna umamphela esethuneni. hayi ngicela ngiyenzeka ushonile noma Angazi nami sesiyoza khona. hayi kumele siphuthume ngathi siyakhona siyoza ngoba phela kumele siyikhokhe imali Ngempela isitile makhelwane sithatha unamanga wena ngiyazi Ngathola ukuthi abanye abantu bashade ngayo babuyisela bengane yakhe. ungathola uyaganga noma kodwa ngoba nakusevele ngomntana akho uzomisa kanjani Uzomisa kanjani ngempela makhelwane? Mina kwangisiza ngayithinta yami ingane. asangisize ngcono nama anginangane nginyumba vele bahlale besho njalo Asangisiza phakathi. Wajabulani usuzile ngini ngalo sasomoto Ingane kaNtomfuthi. Uma mina lo ngibuza amanyala. Yes. Hayi bojabulani sikadela sihlale ingane yami. Ngoba ukwazi Ngidale bani noma hamba sizele thina ngokuningi ngabazi lampele kabi. shuthi wena uyazi ke yini wavutha kangaka sikubuza ngendaba Lapha mama ngilampe kabi. akufana nani Onjengothurali ngilampe. ithini indaba ngimayelana nengane kaNtomfuthi. Yebo mama ningiyeni phela ngingazi ngihambe ngamatshe la ngilampe kabi. Hayi Ngihambe. ngiyasaba ngempela uzoshiya ngempela. Uyoshaya isitokela kumanje kuNtomfuthi. Izandla. Ngoba yabona nethama nje lungo. Themba, ngakhuza nje ukuthi ubaba wakho kanjalo. ebelengane ngempela isithatha besipinde ngaso Ayihloniphi. Hey, Ngempela thina sikhulisa kanjalo mfana eso. Amiyekeni bafazi. Sengizendile mfana. Hayibo baba ugcina ungawuthenganga imatasa endlini asambe siyothenga ngoba uzoloku uthi Hayi. hayi bamahlongane mnyekele umnyekele Nyakazokuthini ngiyamazi. Mama khamba kahle. Ngiyajabulani mfana wami. Aningiphethe imali mama. Ngihamba uthenga isigaleti la. Ngihamba uthenga isigaleti. Yona mfana. usithatha ngebhanga Mama eshada kodwa ngingashaya ngithengisa indoda mina. Hayibo. akudoda yani Mama khuza. Usuku ufanele ngasiya kodwa sinakade indoda yami ihambayo. doda yani le Hayibo. Hey, Jinati boy. Nangu shaya ngesiphi biscuit. Asihle phula. Lapha sokubambala. Siqathazela. Sifico bambala. Sibahazela. Sibambukakala. Sibabazela. Uqhubeka ubaqala. Sikankazela. Lapha sokubambala. Siqathazela. Sifico bambala. Sibahazela. Indoda eqotho. Indoda eqotho. Vela kuthiwa abafana bayafana beqhamukeke bona. Hayi. Kodwa ma iyafana nje ukuthi ikhona yini iyafana. ngoba Hayibo.
Hayibo ngangifika manje. Mama eshanda iphi ingane yami? Wacabanga simangade. Makhuza ucela ungibambe ngisho. Makhuza ngithi baba mina ngayishayi lento kodwa nje sizoyilanga. Hayibo. Nini? Nini? Uyazi ukuthi indoda nami yaqala ukugcina lo ilahlile. Lengekho kumanje phambi kwethu. Ngizomlanda uThemba. Nini baba nini? Phela isikamela sesiphelile. Isiphi isikhathi esifikayo ungidlula lesi Uzosithina ngumnyeni. Kade sesiyothenga umeto kumanje nanga baba uphinda usithenga unyali sikuthatha ingane yethu. Hayi. Isitolo kungaleskhathi lesi. Uyabona ukuthi ujame lapha ebhetheka wena isitolo nganesikhathi. Impela noNtobeko ngoba Abantu abasebenza niyabona kodwa nekusisophathe ingane. esitoro nje kwenziwa ngiyothenga nesitoro noNtobeko. UNoNtobeko kade uhambe ekuseni lokho ezithiwa kuzinhle le. Ekuseni. Akalambi akangijani Akalambi. Awuzama ukukhuluma napho. Mina ngiyakhulumisa into zami. hayibo Ngikhulumisana nabafana. UNoNtobeko kanye naye manje hluleke kuyomlanda Yebo mama mina ngiyazisa ngizomlanda mama. ngempela noNtobeko kwenzakalani ukhamba yaza ingane yami. uyabona ukuthi kubi abanye bashayiswa imoto abanye bayathatha Uyasibona kodwa ukuthi sigubhu lapha sikhona namhlanje. buzo babakho bakho Hey, kwenza le misunderstanding. Bavele bamhlwemsa nje ngithi ngilekelele umama. Hawu kodwa ngingcono ngoba phela bakuthatha. Hayi baba ngiyeke Banathaba mthasana banathayi into nami abasikho lapha sikhona. ngitheni mina ngizothina ayikho into engizoyisho indaba zomuzi Kodwa ngizomlanda. Ayikho into azoyenza funa ngabe kumanje uhambile ufuna into nami lapha. Ulanathi. Hayi. Izithuthi indaba zabafazi. ayikenzi Ufazi njani indoda enjani engene indaba zabafazi? Ingane niyabafazi. Engakuba manje uyazi ukuthi lapho ukhona unjani. uyabonela Mina baba kaThemba mele ukhumbule ukuthi mina ekhaya abangilahlanga mina ekhaya ngisase nababazali bayaphila ngihamba noma kayini abangilahla angixoshanga mina ekhaya. Mase khamba kuya inkomo phela. kodwa amakhuzu Kunendaba. Oh, hey. hayi mahlongane usuyagagamela Hlemani yabve. Hayi asalense sihamba naye sedrobheni ngoba vele mesithi akaye endlini kuhamba ibafanele. Waguqa besimdali, xwabisa inyembezi, xwela usize nenhlupheko ungasitholi isipani, thumela ingelusi, sajika izinto athola isipani, kwaba mnandi all the time, jabuli ulede ekhaya, kuthi uThixo uphendulile, ulubonile usizi lwakhe, ijimi ngyolesemali intuthuko. Sonke ngokubhala clava cause uJesu seyabuya shuthi clever sekuyacaca ukuthi futhi sazobusa sonke uJesu seyabuya shuthi clever sekuyacaca ukuthi futhi sazobusa sonke ngokubhala clava cause uJesu seyabuya shuthi clever sekuyacaca ukuthi futhi sazobusa sonke ngokubhala clava cause uJesu seyabuya abafaka amamaski manje kuJesu emshizi ibhizi letha insimbi ngivele ngisheshe ngiqede ngivele ngiseshise ngibhodise zonke izinje ezisikophile isikhathi sevarika silazi kuphethe manje itsotsi itali ngoba manganjali inqwabe yolala ibhodini sesikhonkotini esiletha usheve emalokishini abawukhothile basithandaza ubusuku nemini awutshela ongaze ngangabazi ngekasi lobukhazikhazi Jerusalema Moria ekhaya lamaphara asithopheki Bathanda kodwa yenza nje into njeni. Ukuthi dejana eshiya abafazi impilo. Ngempela babushiyela ngempela. Thula wena. Ulibenyukile Uqala usaseneqa. Kunjalo noma kukhona baba. Ushiyile lapha. wawu mathanda Senze sakusona ke mina manje. Kusho ukuthi kuleyo moto sophela sawuqoqa kusale wena wena. Ngeke kwenzeke lokho ngisekhona mina. uzophinjwa yini Kodwa wena makhelwane. hayi musuku ukuthi ahlakhelwane la Makhelwane ngempela. Hawu. Kabunja ngempela. Hayi. Seyicela ivuthiwe. Hayi,
ufana umendo kodwa awufana awukho ofana nalowami baba ngithiyazi ukuthi uma ngiyazi ayivume leyo nto leyo kahle ngomoya lento soyinqoba sobabili ithini sesisenza baba ukho futhi right khuleka uyoko mkhipheceleni mina ngiyamazi ukuthi njani awufanele ngamthola kanjani awu okay kulungile baba kodwa uma ngayitholi nje baba kodwa manje melitshele umaye ukuthi abayendlini phela khona sohamba sobabili bachazele phela sibona hayi sacela nje ukuthi ngihambe sabe sedolobheni ngoba isiziningi izinto ezenzakalile angithandi nani ukuthi ngene enkingeni ngoba nuthi ufuna ukuhamba nendodakazi yami ufuna nayo futhi lahleke njengontutana nayo ngiyakwenzela kusho sivele wena ufuna sifo kusampula yami uzosibulela ngani ngiyakwenzela vele thatha isibhamu usibulala sonke into maze ngavele ufuna ukusifana sifile sonke vele unjalo ngoba nje mfana saqulekile nje uthi mina ngibe ngilanda uJiko noma umfasa ngathi umfasa ingane esifazane lehamba ngokuqala yebo nalo mfana ayithini